Siyawamukela ku-TV yakhe hamba phambili iGuluva TV. Qala ukuthondela lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Neqiniso lokuthi njengoba mhlampe singathi u-60% or 70% osubscribela abantu abasi-understanda isiZulu, noma ngeke ngithi amaZulu wonke, kodwa abantu abasi-understanda isiZulu. Le nkulumo umntana sekhaya uyayidinga. Wena okufuna ukukwenza nje okulungile ukuthi upresse u-subscribe button, ushare, ucommente uma ngabe phela ulalele ukuthi ngempela iziphi izinto ekumele uyivike uma umuntu ezibalekile ngaphansi kwempilo yakho. Ngaphandle komusa isikhathi sakho, bamba nayo ivideo. Yabona, uma ngabe ungumuntu ophantayo noma ungumuntu owumsebenzi, ukuze izinto zakho zilunge kufuna ungahlali ekhaya. Sengibonile mina kufuna ngathi ungayoqasha uhlalele kude nasekhaya, ngoba ekhaya izinto azilungi. Uma umjida uphanta kuhlanganiseke ngathi ungayiphuthuma leyo kuthenga isite yakho wakhe, uthatha umfazi, uthatha ingane zakho, uyohlala kwakho, mase u-avoida ama-visitor ongawazi indlela ayihambayo, ngoba izinto uma uhlele ekhaya ayazilungi bafethu. Uma uhlele ekhaya, ngisho ngabe kuthiwa usebenza ka-government noma ngabe kuthiwa uyini, ummeli uyini, kodwa uma uhlezi ekhaya ayakulungi mntakamkhulu, akulungi. Uyazi ungafika kini ucela umkhuleko okuclean ohlanzekile, umkhuleko, bafika abathandazi bagijima igceke lonke bakhuleke, ukhayisa amakhandlela, uchelwe kube kuhle, kube clean, uzwe ngishulele ebusuku uthi hey kwathi dwi. Mase kuba ne-visitor nje elilodwa moya ongcwele ezovele lifike, alizile kabi, lize ngesihle, kodwa manje lihamba nalezi zinto ezi-wrong ezizoqeda yonke lento obusuyitshalile la egcekeni. Livele lifike Nkosi yami linebhodlela elinensiza emnyama esinqeni, lishaya ngomkhumbi okudonsa imoto, lishaya ngamathambo ezinkukhu amancane alengayo emqaleni naseyinqeni. Mr Bones nje into ongayazi, ugcabile ushaya ngezigcabe ezimnyama ezingaka, uthi uzama ukulungisa izinto zakhe, uhlupheka khona kunjalo nemkhumbi yakhe leyo. Avela azohluphekisa wena more. Angithi ufike egcikeni eli-clean, ahambe eqathaza lensila yakhe. Mina ngimsola umuntu ongawafuna ama-visitor kwakhe. Yabona labo mama okuthiwa noba bakhona kuthiwa bayayitshela ngenwa kulowa muzi, ave besebenza kahle laba bantu, bahlale bekhile egeyithini, uma unokha ungqongqoza baza kuwena egeyithini, unjani, hawu singakusiza, usizakale khona egeyithini, ngoba ave ningcolile nina, hayi ningcolile, shame, angifuni ukuthi mina ningcolile, ningcolile nje, shame. Omunye ubeyoqaba, omunye yazi uba nje bengifa idolo, ungicabile wangigcoba enye into nje, usezoyishiya la egcekeni, ahlale kosofa pequle lento yakhe lo, elokhu eyithinta, uvithiza lo doti wakhe la endlini. Mase khona izinto ezingalunganga, khona into engalunganga.